ngabe sengicula ukuthandwa abantu mfowethu. Mfowethu ngakujabulela kakhulu, ngiyakujabulelana namhlanje ukuthi abantu bayangithanda. Mfowethu. Wena uqhamusa uyiqhawe zange ube igidangoma. Azange ngibe igidangoma. Ayazange futhi nakuqaleni kwami konke ngikwenza bengizenzela akukho la ngake ngenzelwa khona. Kodwa ke sengikwenzile-ke ngazenzela. Kulonyaka mhlawumbe kuzobonakala kwezinye zezindawo la kungathinti khona mina. Angifuni uqamba amanga mina into mayinhle enziwa umunye ngiyathanda ukuyisondeza eduze kwami. Uma ngabe uMaqathe edlala kangcono la esiginqini kufanele ngimsondeze angidlalele. Ngoba yebo mina ngiyasikhalisa isiginci kodwa kunabantu abasikhalisa ngaphe kwami. Kukhona abantu engizosebenza nabo. Kunezinto ezihlukile engizozenza kulonyaka. Mina abantu abanotice nanokuthi inkostina ayikho kumculo kaMenzi. Izoba khona kulonyaka ngoba kunezinto esengiyibukile ukuthi ake ngikhulise la ngiyazithanda lokhu ngiyakuthanda lokhu. Ayikho inkostina wakho umculo? Ayikho inkostina. How? Ayikho inkostina ayikho mfowethu. And then ilathi zazo. Futhi ubhuti futhi mase kwenzeka ngixabana naye anongikhuza angazi ukuthi ngabe ngilinga uSathane emupha angifisi. Angifisi mfowethu angifisi. Kibo bonke abecula angifisi ukuxabana nomculo. Angifisi mfowethu futhi onjengonto encane ungisize kakhulu. Ngifise ngazuthi abantu ngeke bakhohlwa uye makuziwa kuMenzi. Mabelalela nje uMenzi umuntu ofaya befike eqala kuyinto encane ukuthi uMenzi ulana nje into encane. Noma ngingathiwa kuyenzeka uSathane esilinga singezwani kodwa ningalibali igama lokuthi ngiyabonga into encane. Wangisiza ngisaqhubeka nokubonga. Ngiyafisa mfowethu. Yabona yadunyelwa nje ukuthi futhi impela kwaba indaba yokuqala ukuthi hayi ngikhalelani manje nami angizazi kwami ukuthi ngikhalelani nje vele. Awujabula. Suke lapho ngiye Davidton. Mangifike Davidton uma sisafika nje angazi kwakuyilonche kabani. Ngifike Davidton ngiwokhe ngestory ngisihamba phansi ngeenyawo. Abakasho lutho nje abantu. Uma sengicula abantu mase bengikhandela inkinga manje angisakhoni ukuhamba ngakhala futhi. Ngakhala phela manje yini manje ngenzeni ngibambelani yabona yonke le futhi ke into engangisayithanda wakuthi mawucula befaka imali la esiginqini. Efaka imali futhi ngangisibolekile isiginqi. Umfana wavela wathatha isiginqi sakho abona ukuthi ngizofela isiginqi. Thatha isiginqi sakho umfana wami. Ndothi imali phela. Wahamba umfana esiginqi. Yazi ngakhala. Ngangisaya emcimbini kaMfezi eNewtown. Onomcimbi kaMfezi eNewtown. Nakhona mangifika lapha ngafaka ungizwe stage. Ngifaka ungizwe. Kwagcweleka angazi kwakwenzeka la kwagcwala abalandeli bakaMthandeni kakhulu kodwa. Uma ngifika lapha uma ngingena nje stage bengene phambili abafowethu engisebenzana bese ngilandela emuva. Ngaba nesikhashana nje sathi ukudonsa before ngene. Ngisaba nje yibo futhi abantu lana. Ngene e-stage mangiphuma bangibambe ngiphinde kube yisilili. Angayiqondi nje lento ngiyatete manje. Hayi futhi mina ngade inkani phela yabona ayile ukukhala ngayenza too much ngoba ngangazi kwenzekani. Ngibaba. Kodwa phela mina abantu engibajwayele eGoli. Jwayele bona la bengifike ngihlale nabo. Engibajwayele ngijwayele bona la bengifike. Abanye engibajwayele obhuti uSjavi inkinga ke ngiyengibone ngazi ukuthi hayi mina ngiphandle kakhulu winti. Ngikhoneke nje ukuhlala nabo. Mfowethu ngivele ngicwase. Ngeke ngiyasaba kunokuqondana uthola ukuthi ngiseGoli bese yangifonela. Mhlawumbe ukuthi angizwanga ngaleso sikhathi. Uyazi ngiyakuthanda uyazi ngiyakuthanda uyazi ngiyakuthanda aziki inkomo aweka amandla konuthando lwakho kimi konuthando lwakho kimi konuthando lwakho kuba usadala besodlala umacashelana ngibe ubaba
usedala besodlala umacashelana ngibe ubaba wa ngiyakuthanda yazi ngiyakuthanda ngaze ngamthanda umuntu owedlula abazali bami ungenzeni mina ngaze ngamthanda umuntu owedlula abazali bami ungenzeni mina ngaze ngamthanda umuntu owedlula abazali bami ungenzeni wamakaskini uyazi ngiyakuthanda